Yaphela madoda. Kambaka. Hayi kuhleke lo. Wait. Yazi umkhaya phela makusuka khulunywa ngensizwa. Sokushiwa mina uqo. Dilika mfethu. Wena wathini kumina ngamantombazane? Kodwa manje usukwazi usixoxela ngamantombazane? Hayi musukudlala ngathi. Dilika mfethu. Inkinga iqala etheni awufundile ndoda. Hayi uthi ngihambeke wensizwa. Yolo sanazi inkomo zawona umtshezi. Angihlanganela nini? Yeke nina nanikhuluma umsangano la. Kumele ngithathele izinkomo ngiyise lapha kaMagatsheni. Sengifuna umfazi ke manje. Hawu, Jamludu. Ya California. Uneqondo koluni. Sho. Hayi siyaze sendleleni. Sho. Kuzomela siphuthume ndoda. Yathemba ukuthi ayikho nilandelayo la. Andizomela ngisheshe ngihamba. Ngaphambi kokuthi sibone amankenjana. Inspector was kahle ukuthi kusamele sathe leli golide sohlole labs. Otherwise there's no deal. Yazi wena bafu. Yazi sinendlela ke wena bafu usibheke kahle legolide leli uthi afotshiwe yini. Okunye ke sinendlela usuthi sikholele le mali. Yesikholele didingi yabo. Anhlekile noba uthuni ngathi ngimfene ne. Ngiyawazi umlando waleli golide. Ha? Umuntu uzole ulethe istory la. Angizwani into ebheke eceleni. If ubona ukuthi uzoletha istory la, Anizongimoshela isikhathi. Besingazizele ukuzongqala la. Mina into engizoyenza, ngizoyiphani shop. Uyidayisela mina leli golide. azini phela ayikho lento futhi sami. Mina. Anhlekile noba uthuni ngathi ngimfe. Ha? Nalento Ngikulethela na i-favorite food yakho ethandayo. Jazz. eyisuko oluhle uma uyangibiza nje ukuba uyazi ukuthi ngimatasa kanjani. Hawu, sekwendlela engibingelelwa ngayo le. I-favorite food yani leyo. Inyama yenhloko. Ngiyawubona lo mqondo wakho. Ufuna ukungidlisa wena. Ihlatshwe nini wayona leyo nkomo yakaba? Ngingayenza kanjani nje kodwa leyo nto. Lenyama ngiyithenge lapha ebusha la Murut. Kamarut, kabani? Kamurut. Futhi uthe ubaba ngikutshela ukuthi imbuzi yakhe izele. Izele. Kanti ibikwi maternity leave ini. Hawu mtshezi. Yabona ntambama ufuna ekhaya. Sengiqedile uthi ngiyangifuna. Mtshezi ima ekhaya kini. Hayi ngeke. Buka manje busy nabafana la. Mabhesha sincane ibudene wabuza ungaqhumusa uzokhuluma nje. Awazi nokuthi ngenzani la ngiya-apply la ngifuna silale sidlile namhlanje. Kodwa ngakucela ukuthi ufike ekhaya. Uzokhuluma nobaba. Kanti winsizwa wemzulu enjani engasiqondi kabanzi isizulu. Useke wenza kuthiwa intombi ibizela kuba kamfana izozethula. Ngiqala ngawo nje ngeke. Ngicela ivuthiwe. Hayibo ngibheke phela ngikhuluma nawe. Ey awukahle ubona yini ngisa apply. Uxwayisa ukuthi ulethe konke kungokwami. Hayibo mina nje la khina ngisasebenza nje no Spectre wife futhi sekufanele ngingene mina kuzo zonke lezi zinto sengiyikhiphile. Oqala awukho fisa ukuthi ungakhuluma ngegama lami. Okwesibili ungangenzi impungushe sezwana. Kodwa nawe la Kim uyazi mina kade ngayukhamba no Spectre kodwa Nkosi awunanga umuntu ezofela intanga yazi nje. Oye makazi wangiyala uSpectre. Yo
Nangu umuntu ezofefe intanga yazi kodwa uSpectre Jesu wazwangiyara. Yo. Ngangenzi mfene wena yesu. Blackjack, I need you to be vigilant kuphaya noSpectre. Gertrude. Zonke nizomba kahle. Kodwa ngifuna isibanga into eyodwa. Imali singesibanga. Ukuthi wena Bambe lapho ke bambe. buka la wena. Uzoyenza dark blue.